It's you I'm dreaming of every morning with you. Feels like a gift from above. Ubona khona iThunu senizobona nganansi 4x4. Sihlukanisa unyaka. Amathayezi impahla ngomo manje. Phansi ngamathayezi impahla phansi. Phansi ngokususelwa inyosi ethayini phansi. Phansi ngokuthi phansi. Hola, Carlos. Of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home.